Inkosi. Ngibingelela ugogo uMsibande, ngibingelela nomkhulu uMsibande. Lo ongaphambili usikhulile isifo sakho kaZulu. Ngiyathanda kakhulu ukubonga uNkulunkulu ukuthi ungithathele ubaba ngisasemncane sasingane kakhulu. And ngakhula ngalokho ukuthi mina nginababa. So lapho khona kade mina umama masexoxela kahle iqiniso ukuthi ngizofaka iphandla, ngifake insonto, ngangigcwala iphandla ngangibe ngisahlalisha ngasekhaya. Kodwa uNkulunkulu wenza lelo cebo wangikhulisa nogogo wangidlulisa ubaba emhlabeni. Wathi kusiqeda lapho-ke kade ngizobhala ama-exam. Kade sengibhala ama-SS, sizobhala ezimali 24 ngashaya ugesi. Uma ngishaya ugesi ngivele ngithi ngikhuleke u-left wonke ungasasebenzi u-left ngihambe ngiye-clinic esidlulisela esibhedlela i-ambulance ifike lethi ngithi ngisingise ekliniki ngikhuleke umkhuleko. Uma-ke sengikhuleke umkhuleko ngaba ngcono kodwa ngahamba esibhedlela ukuze ngikwazi ukubopha ugesi. Futhi ngiyabona noNkulunkulu ukuthi ngikwazile ukuphasa. Ngikwazile nanokuthi ngikwazi nanokuthishela abangangithandisisi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphase iy'fundo zabo. Isizulu ngathola 7, i-math ngayithola 6, i-natural science ngayithola 7, i-NS Tech ngayithola 5 because uthisha khona ukuthi ngiphasisile ngakwazi ukuphasa noma kade kunzima ama-exam ngisha amaphilisi okushaya ugesi. So kodwa nje uNkulunkulu ngathi ngifunda amaphilisi selashela aduka nasendlini angakwazi ukuchayapha. Washo ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi ngiphuze amaphilisi. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu ukuthi ngikwazile ukuza la enkonzweni. Bengiphethe u-chicken pox kahle kahle sezandleni. Kodwa uNkulunkulu ukwazile ukuthi angiphilise ngoba ngiyakwazi ukukhonza akukho kunzima kakhulu ngaleyo ndlela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda kakhulu ukubonga uMsibande owangiyelela kumkhulu ukuthi akwazi ukungikhulekela because noma ngisinona futhi ngiyambonga naye ukungikhulekela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.